abaningi abazalwana bathathiwe baya ezulwini mina nginabo lokho yeah so but engaphuma nako lapha akukhuluma ukuthi no one but Jesus nawe amazwi angihlaba ke mina angangokuthi abantu abangaziyo ababehlangana nami ngihambe ngibatshela ngithi no one but Jesus. So abantu when they talk about this topic ka Jesu Christ baya limit as if nje uyekela izono. Yes izono siyayekela sibe whole. But what's the people? Sinamakhosi la emhlabeni. Right? Yeah. Prince of Dubai. Yes. I think you've seen amadoda now ukuthi atrithwa kanjani. Anama bodyguard hanjiswa ngemoto ephezulu. Makuzothiwa wena uyindodana kaNkuluNkulu. Can you imagine ukuthi kwenzakalani? My brother thina la emhlabeni sinje njengabantwana baNkuluNkulu sinengilosi ezisilandela izigadile. Ngibe okwesibili akekho umuntu oyoyezulwini namunye oyoyezulwini angazani noJesu. So usathana kanawo authority okubiza igama lika Jesu emkhathini alibizwa igama lika Jesu malibizwa nje kubhidlika igodlo zomkhathi. But usathana is a very deceiving spirit, right? Angakhona ukuthi mhlawumbe asebenzisa abantu bese beza nomunye uJesu okungasiyi. Sendise mnandi kodwa inzima. Sendise mnandi kodwa inzima. Insindisi isithembiso sokuthi sisokudla ifa lombuso kaNkuluNkulu. So no Jesu Christ mayekhuluma insindisi akasitshelanga ukuthi kuzoba indlela elula. Uthi isango lincane. Uthi indlela ilokhu njani incane futhi inzima. Nesango lincane. Welcome to the Durban Show. Of course, I hope I on Christmas. I'm doing the best show even James knows. On camera and sound as usual, I've got my man Ganda, and on my right, I've got my man James. One story at a time and one testimony at the time. You're new to the channel, please subscribe and press the notification bell. Join the membership, also donate. Thank you so much for sharing and liking. We really appreciate it. And thank you so much for showing love and you like, you subscribe. Yeah, because we're growing now soon we'll be on 200,000 subscribers. So thank you so much. Thank you. We really appreciate you. May God bless you while you're watching this today episode. Yeah. James, tell me the time so you'll see if you're on grace. It's God's time. I love every time, man, when we on grace. On grace. Yeah. Itata. Sure. Lithini ixesha. Ixesha lika Yesu. Ixesha lika Yesu. Ixesha lika Thixo. Ngilethena nanga ma brother ngibona muhle kanjani. Namhlanje ngifuna ukuthi nikhuze ke bafaya ngilethela ubhuti yabona ushout high muhle yabona ukuthi uyibona again ihamba. Ayi. Akufana nathi kuthiwa Chris ayebona again. Isabe lesibuzo nasesichaza ke kodwa. Yena umbona nje lapho ukuthi hayi ubhuti lo hayi. Uthe ufuna ukubuza iquestion. Yeah. Ngisazazisa. Oh yeah. Oh. Azingisho indaba leyo. Esikhulume ngale Siyaxolisa bhuti. Uzusixolele. Sesicabanga wona laba questions singaze swakhona. Ubungawashabe siyayichaza. My brother, welcome to the show. Sicela nje ukuthi uzazise ke bhuti wami ukuthi ubani uphuma. Okay, ngiyabingelela kakhulu. Kwena mfowethu but Chris nakubabukele emakhaya. Yeah. Igama nguphelelana ngakhumala isibongo. Mntu. Ngiqhamuka ke le Bergville eNatal. Oh. Yeah, ngizalelwe eBergville. Ngifike eGoli ngo2006. Okay. Yeah, mangizozama nje ukuhlanganisa impilo. And ngihlala eProtea Glen ngokokwakhe nginomuzi ngishadile. Oh. Yeah, nginabantwana ababili. Yebo. Ukubaleka kakhulu ukuthi ngumzalwane ngisindisiwe. Yeah. Athola ke umusa ngo2012. Nami ngididekele nje. Khamba uyazi impilo njalo bhuti wami. Yeah, uNkulunkulu wangenzela umusa ke. Mina ke kusindiswa kwami ngathini ko it was not a normal way yokuthi ushunyayezwe izwi umuntu ombonayo bese uyalizwa bese uyasindiswa. I was watching ubufakazi lokunokubenza la bazalwane. There was a lady from Ecuador. Her name is Angelica Zamorona. Maybe you've heard about her. Yeah. Ngaleso sikhathi wayethathiwe ke naye wayezulwini wayobona imanga. So background yami ithi ngi12 apostolic member ngabe nelazi lo bandla. Yeah, ngiyabona.
yeah so Sine background ifana nami ngiphuma la. 12. Angigqoka Ithaya brown. Yeah, Umzalwane. ngisomzalwane nathi ugqotha brown deacon ugqoka njalo. Deacon oyela. Oyela. Yeah. Nginomdikon umshumayeli. Upriest ugqoka green. Umpriest ugqoka hlaza, kuthiwa umadle hlaza nguyeke. Futhi umpriest ugqoka obomvu. Umpriest uba nogqoka hlaza. Ogqoka oluhlaza udistrict. Udistrict. District ugqoka district ugqoka obomvu. O green. Okay, well so ikhuluma ngela. Yeah, inabo nje labo type uMposto. Bahlonishwa ngo 6 yeah. Ono yellow. Position akho. Kodwa kanti yabona bahlanganisa ama-position ngothaya. Ubona ngothatha lo umposto ubani lo umposto le dlalwa ngathi. Yeah, so i-background yami leyo. So ngo-2012 ke nama ngihleli nje ngithi ngibukele i-computer bengisemsebenzini. Ngithi ake ngene ngiyotsho. Uma ngibona isihloko la sibhaliwe a girl who was taken to heaven. With the background lesengikhulume ngayo ke nje kuvukele impiko isoke kumina ukuthi akekho umuntu ongayizulwini because apostle besinalento ukuthi ke izulu lengaphakathi kwabantu yeah understand so umuntu mayefa ungena phakathi kwabanye abantu yeah besinalo belief ukuthi abanye balikhomba phezulu abanye understand asisinanengo so ngithi ake ngingene ngibona ukuthi lento esure futhi ngingena ngomoya ukuthi ngifuna ukuyiphikisa ayike mangingena kwaphela I think u3 minutes I was glued because izinto yazisho I think it was the Holy Spirit working okay aveze izinto eziningi angizelanga lokho akusubufakazi bami baningi abazalwana bathathiwe baya ezulwini mina nginabo lokho so but engaphuma nako lapha akukhuluma ukuthi no one but Jesus nawo amazwi angihlaba ke mina angangokuthi abantu abangaziyo ababehlangana nami ngihambe ngibatshela ngithi no one but Jesus. There is why indaba yaJesu mangibuza ngayo ngangivuse ebusuku nango 12 ngakuchazela uthimi kanjani ngoba ke uNkulunkulu abesengithatha through engixoxela ukuthi lento umumo njani sindisa kusinto encane iloko engizokuveza namhlanje sindisa kusinto encane ukuthi uye enkonzweni soshaya izandla bese silwela ukuthi singayi esihogweni we are not fighting ukungayi esihogweni because insindisi ize ngoNkulunkulu uNkulunkulu usindisa kuNkulunkulu esisindisela uNkulunkulu. So insindiso senziwa amadodana kaNkulunkulu. Sifakwe embusweni ukuze sizophila ngomthetho wobukhosi. So into ekufanele icace lokubazalwane ukuthi lento esikuyo iyini futhi uJesu lo ungubani. That is why insindiso namhla ithathwa sakudlala because ehamba zalahleka in umsoco wensindiso nanoku understand ukuthi insindisweni mekukhuluma ngensindiso sikhuluma ngani. Inkulu insindiso. Cela nje ukuma kwamanje lapho ngangize ngathi nombuzo before ngene. Sengiyezwa ngifuna ukungena manje kutheni. Yabona manje ngithi uyakhethana ngoba ayinami sefuna ukulalela lokho bayi. Yokho benguphuthuma ngayo iquestion. Siziyawona iquestion ya. Nangathi ifaka uJesu kana. Yeah. Bengifuna lento le ukuthi ama demon people when they cast out demons or any other thing but shout them in the name of Jesus. So when you concern him ukuthi no Satan can also do that. Yabo no Satan can also do that. Can kahle nginalento le ukuthi ungathandaza la uSatan athandaze nawe aqede mawuqeda ukuthandaza ayenze lento afuna ukuyenza kukodlo. So into engididayo mina ngoSathane noNkulunkulu ukuthi ngeke ngezwe abanye bathi uSathane ngathi umuntu okwazi ukungena ezulwini kahle axoxa noNkulunkulu. Hawu uyaye. Yeah no mhlambe ake siphendule kanje I think bayithola elokhunjeni embhalweni la khona kuthiwa incwadini kaJob la kuthiwa khona amadodana kaNkulunkulu ayeyile kuNkulunkulu and then bese lithi noSathane wayekhona right la khona ke uSathane ekhuluma khona noNkulunkulu ethi uNkulunkulu uSathane uyayazi inceke yamethembekile uJob usethi uSathane hayi uJob uthembe ngoba isandla sakho siphezulu kwakho umvikele. Yeah, so but that is the court of heaven. It's not the heaven. Remember izulu likhulu abake baya khona banolwazi. Futhi bathi mebelichaza nabasuke bechaza lengxenye abajengiswe yona ngeke balibone lonke. Right, ngoba izulu it's a vast area. So but ikunendawo ebizwa ngokuthiwa icourt of heaven la kumangalelwa khona abantu
right? So it's like a prosecutor. Like South Africa, let's just take a look. South Africa is a country. Last corner is court, but there's a place called court. Leyo ndawo kuyabantu abanamacala. Makuthiwa ngiyovela enkantolo usuku kwazi ukuthi indaba zakhe aqondana lapho udinga abameli kune prosecutor ukuthi mhlawumbe udubula umuntu ombulala umuntu sumile lapho umisiwe. So iBhayibheli libiza uSathane ngeprosecutor yethu. Alithi ingelosi ethizi prosecutor. So uyavela ke kule ndawo la khona esuke ezomangalela. Kodwa sekunomehluko ke manje. Kufanele sicacise sekunomehluko manje kakhulukazi ngoba sekukhona uJesu. Like what? Sengisho nje ngoba uJesu Kristu sefikile wasifela sekunomehluko ngoba noma ese uSathane esimangalela sesinayo ummeli before sasingenayo ummeli. Yayibona indaba kodwa manje sesinayo ummeli ngoba uJesu Kristu ummeli wethu. Right, kuzo zonke izinto ezenza sekukhona ongenelela simi, but angimuzelana ke elo embuzweni wakho malana nokusetshenziswa kwegama lika Jesu ukuthi amademoni alisebenzisa. Usathane akanawo amandla okubiza igama lika Jesu. Uma like labizwa emkhathini igama lika Jesu, uSathane uyawa babhalale njengempukane engenampiko. Alibizwa igama elithi Jesus emkhathini. Power igama elithi Jesus is associated with the person. It's not just a name alone. Sinabo abadlali bebhola ababizwa ngoJesus. Baze babiza ngoJesus lo bedlala eManchester City. Yes. Yeah, umumbiza kwenzeke lutho. Why? Because the person lo suke ulokhunjani khuluma is just a player. But now lento iza ngokukholwa. When I call the name Jesus, I know ukuthi ngikhuluma ngobani. I understand. And that's where the power comes from. Ukuthi lokholwa kwami mina leli gama mangilibiza ngilibiza kuyigama likabani. Now lithi izwi kaNkulunkulu masifunda incwadi kaPhilip lithi uJesu Kristu lo, right, uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu kukhulunywa ngomuntu lo engikhulume ngayo. So buya kuyo le kukhulunywa ngomuntu ukuthi uyo waphakanyiswa ngoba kungaphakanyiswa uNkulunkulu kwakuphakanyiswa umuntu lo uJesu aye ekuye ezuNkulunkulu Kristu. Ndoyihlukanisa kahle mangiqhubeka, right? So uye futhi lo muntu owafa ngoba uNkulunkulu akafi. Uye lo muntu owavuswa, right? Uvuswa ubani? Uvuswa yiwo lo moya owawukulo muntu before afe. Kwaphuma lo moya. La wathi baba ngiyobeka umoya wami kuphi esandleni sakho. So kwabuya the very same spirit sangena la. Masingena sesivusa lo muntu. Lo muntu kwemayisevusa usezoba uKristu futhi sezoba inkosi lo muntu. There is why makuhlela abapostoli ku Luke 24 bahleli bavala eminyango, right? Babe hlalele bambona sephakathi kwabayathuka bathi ithonga yini, right? Uthi uJesu Kristu angisithonga, ithonga alinanyama alinamathambo, uthi kodwa bhekani nginako. Uthi unenyama unani unamathambo, kodwa ungena ngalomzimba akuvaliwe eminyango. Sazi ukuthi thina ke inyama la ingeni kuphi endlini umnyango uvali, kodwa lo uyangena. Why? Usuphakanyisiwe, wani authority ezulwini nasemhlabeni. So unlimited. Now makukhulunywa ngalama verse abantu bayasala bathi akekho uNkulunkulu ongafa. You understand? But mangabe uJesu wayeUNkulunkulu pho wayani kwamandla. Wakunganiki uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu umoya unika lenyama ngoba lenyama izoba nomsebenzi ezowenza wensindiso. Leswamo futhi incwadi kaYezenzo 4. Uthi umpostoli Paul uJesu le enimbethele nambulala namaJuda. Uthi uJesu lo. Uthi uNkulunkulu menzile inkosi nomsindisi. There are two things. Kwenza umuntu wayebethelwe ngoba eyabethelwe inyama. Sekuthiwa lenyama ke manje isinikwe lamandla ukuthi sizoba umbusi. Iphinde futhi ibe umsindisi ngoba sisindiswa ngomzimba. Umzimba uNkulunkulu awukhipha wahlatshwa, lo mzimba wahlutshwa wafa. Kulo mzimba kwaphuma igazi elithi incwadi yezenzo 20 verse 28 ithi nakalelana umhlambi umoya ongcwele anikhethile ukuthi beyini lithi abelusi bese lithi uNkulunkulu azuzele lona libandla ngelakhe igazi. So into ebifuneka uNkulunkulu abeyifuna ukufa ngoba ukufa ngako bezophuca uSathane owayenamandla okuyini okuyika ukufa. Lethi mofunda ukuthi njalo nasesikhathi sokufunda amavenzi wakhotha osekhaya uzowabhala le ncwadi engikhuluma ngayo incwadi amaHebheru 2 lapha ku verse 14 lithi njengalokho abantwana behlanganyela igazi nenyama lithi naye wahlanganyela khona lokho futhi uNkulunkulu wathatha inyama negazi ngenxa yethu bese lithi ukuze azomchitha ngokufa obenawo amandla okufa okungukuthi bani uSathane. So into ayizele wayefuna lokufa so that azongena ngawo lapha emhlabeni
lapha ebathini heart of the earth ilokhunjani Hades ayothatha ihluthulelo zokufa neHades so that ukuphila komuntu konke kuzoba sesandleni sakhe. The reason why uNkulunkulu wathi maye uJesus wathi maye aqale Hades what was the reason? Kwakuyolanda ihluthulelo ezokhulula thina not ukuyolanda abantu. Yebo yithi phela silanda ukhumbula ukuthi ngehluthulelo sasikhiyelwe ngenxa yokufa but umbuzo kaGanda ngawuphendula ngisathintile nje ngifuna ukubuya kodwa ukuthi indaba yami inkulu kakhulu and that's why ngithe izoba iseries yefundo le inkulu kakhulu inqikithile khona yeah wena khetha nje ama-tackle sokhuluma ngawo namhlanje then the next time ubuya futhi siqhubeka kwamanye. Okay yeah so ufuna ukufa so that azwe njani azophuca uSathane wenamandla okufa ngani ngako ukufa. So uma uJesu Kristu efesiphambanweni amadimoni uSathane they thought ukuthi bamhlula kanti cha ingalesikhathi sinqotshelwa thina. Manje umuntu owayefake la yithi hayi uNkulunkulu. Kodwa wakudingeka ukuthi ke manje azosikhulula ukuze kuzokukhulula umhlaba wonke. Kwakungeke kube imiyemeni, kwakungeke kube umuntu. Kwadinga ukuthi uNkulunkulu azenzele umzimba. Right? Kulo mzimba azosebenzela umuntu. Umzimba oyinyama ngoba thina sinyama ngene wayezokwenzela thina. So kwakudingeka ukuthi athathe umzimba oyinyama ngoba ayezongenzela yonke lento uJesu Kristu ayenza engayenzeli yena wayenzela thina. That is why emva ukuthi uJesu Kristu esenqobile sekuthiwa thina siyanikwa ngoba lokho akwenza kwakuzonikwa thina. Mawufunda incwadi kaDaniel ziningi bazalwa mawufunda incwadi kaDaniel 7 isiprofeta sendodana onje sendodana yomuntu noma so njengendodana yomuntu sikhuluma lokho ukunikwa kukaJesu umbuso kwakunikwa abantu abazokholwa kuJesu umbuso. That is why ngithe insindi sakusinje ukavoid isihogo sasizobuyiselwe embusweni ngoba la ehleli khona uJesu Kristu njengamanje uhleli ngomzimba wakhe lo anjana afana ene lokho kuhlala ngomzimba wakhe kuhleli thina. Now ake sifunde kancane ngizobuya elokhunjeni wakhe asifunde lapha encwadini kaEphesians. So abantu when they talk about this topic kaJesu Kristu bayayilimit as if nje uyekela izono. Yes izono siyayekela sibe whole but what's the purpose? Uthi insindiso yodwa ngeke ikufake ezulwini. Ngithi inkulu kabi. Uthini? Inkulu kabi. Uthi insindiso inkulu. Yeah. Uyavuma. Yeah ngiyavuma. Ngaphandle kwensindiso awuyezulwini. Oh okay. Yeah. Okay. So ngithi insindiso asinje just phela ukuthi siyekela izono siyayeka vele izono kodwa the purpose is bigger than that. Sizokwenziwa amadodana namadodakazi kaNkulunkulu. Now can imagine makuzothi uyindodana kaNkulunkulu. Sinamakhosi la emhlabeni right? Prince of Dubai. Yes. I think you've seen amadodana ukuthi atrithwa kanjani. Anama bodyguard hanjiswa ngemoto ephezulu. Makuzothiwa wena uyindodana kaNkulunkulu can imagine ukuthi kwenzakalani. My brother thina la emhlabeni sinje njengabantwana baNkulunkulu sinengilosi ezisilandela ezisigadile because angels are servants of God. So uNkulunkulu akazali njengenyoka. Inyoka mayizala yenze njani? Yashiya akashiyi uNkulunkulu. Akathi mezalile anganakekeli uyanakekela. Right? So abazalwane bonke abasemhlabeni okuyinto elahlekela abazalwane abazi ukuthi baluswe ama-host noma baluswe izidalwa zemo eningabe emhlabeni. Kuyalana ukuthi ke kwezinye isikhathi relationship onana uNkulunkulu kanganana right obedience kanganana yonke lonto usondelena kanganana uNkulunkulu soyikhuluma ngelinye la but engifuna ukuveza ukuthi abantu abakholwa kuJesu they are sons and daughters zikaNkulunkulu. Therefore uNkulunkulu akazali njengenyoka. So belusiwe la behamba khona bagadiwe. Right? But ngithe ngicela ke sifunde kancane la incwadi kaEphesians ngoba ngifuna ukuthi vele indaba ukuthi ukuhlala kukaJesu Kristu ezulwini kuhlaliswa kwethu. Right ngizofunda nje amavesi amabili. Okay, ngiqale lapha ku4. Ithi ke pha uNkulunkulu ecebile ngesihawu ngenxa yothando lwakhe olukhulu asithanda ngalo. Yebo indaba ithi siwakubani? SiwaNkulunkulu. Ayisuku kwenye indawo. I decision leyavela uNkulunkulu ngokuceba kwakhe ngani ngumusa. Nangothando lwakhe olukhulu asithanda ngalo. Verse 5 ethi ke sesifile ngesiphambeko. Wenza siphile kanye no Kristu. So siphila kanye no Kristu. Asiphileli nje. Uma ungenayo uKristu awunako ukuphila kuNkulunkulu. That's why uJesu Kristu ethi mina ngindlela neqiniso nokuphila. Akekho ozoya kubaba ngaphandle kwami. So umletha no wayibeka kamnandi no Kristu. Bese thina sivuswe ngenxa yakhe uJesu. Lokuthi uJesu Kristu afa avuke kwenzelwa thina. Uma evusa izoyiveza le nto lokhu thina sivuswa kanye naye. Ngoba lokuphila akuphila uJesu kungokwethu.
Okay, ngizoyichaza ethi ngingakhuluma kakhulu. Ake sifunde uverse 6 ke. Ithi ke lapha na ku5 sesifile ngesiphambeko wenza siphile kanye no Christ ngomusa sisindisiwe. Bese u6 athi wasivusa kanye naye. Ngalesikhathi kuvusa uJesu besivuswa nathi. Lokho yakuvuswa kwaJesu bekukuvuswa kwethu kuphi ekufeni kwethu ngenxa yephambeko. Phela thina kukhumbule sasifile. Uverse 1 usho lokho. Uthi uniphilisile nani nanifile ngenxa yesiphambeko nangezono zenu. Isono sambulala umuntu. Kwadingeka ke manje uKristu, right? Ukuthi ehla thatha umzimba wenyama so that azokwenza ukuthi abantu baphile, right, kuNkulunkulu bese semzimbeni wenyama. Right? Yazwa into ichaza nomnumuntu. So lithi ke lana wasivusa kanye naye, sivuswe kanye naye, sesivukeli nje. Hayi ngikhumule something la. Akekho umuntu onokuphila kuNkulunkulu ngaphandle kaJesu. Angibeke okwesibili. Akekho umuntu oyoyezulwini namunye oyoyezulwini angazani noJesu. Akekho. Ngoba ukuphila komuntu nje kuNkulunkulu uJesu. Right? There is one ufunda uJohn 1 ngale uverse 4 ithi ukuphila kwakho kuphila kwakukhanya kwabantu. Ukuphila komuntu kukuyo uJesu. Uchaza kahle ngelilanga vele kuvuke izinto eziningi ngikhuluma ngalenda. But usilo kunjani mayiqhubeka lencwadi ithi ke wazivusa kanye naye, wasihlalisa kanye naye embusweni wezulu kuKristu Jesu. Uma kuhlaliswa uJesu njengoba yemukeliswa kuDaniel 7 emukeliswa yini ubukhosi imibuso nayo yonke yemchaza futhi incwadi kaDaniel ukuthi lokho kumukeliswa kwendodana ofana nendodana yomuntu okumukeliswa kwabantu bophezulu kwabangcwele kophezulu konke. But lencwadi ke iyayisupporta lento ithi ngesikhathi ehlaliswa uJesu lapha esihlalweni sokubusa thina sahlaliswa kanye naye ngoba lo mzimba kaJesu enyama umele thina umele uNkulunkulu kudlalelwa thina. Like ispeak uMessi Timothy yadliwa sithi sicela nesinike line uMessi. uMessi wayedlala eBarcelona. Kodwa mangabe kuthiwa fanele ayodlalela iArgentina wayeqwala iPJs leBarcelona. Yabona ke ndaba. NoJesu mazodlalela thina njengabantu wathatha isimo sethu. Ngoba wayezolwela thina wathatha igazi nenyama njengoba nathi sinani sinegazi nenyama. Ukuze kuzothi la enyameni bese uNkulunkulu yakhona manje ukuthi ahlale emzimbeni womuntu. Naye ke indaba lapha ikhona. Jesu Kristu mayehle vele ezulwini ulethe uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu aphile kumuntu ngoba umuntu uyithempeli kaNkulunkulu. But uNkulunkulu mayenyukele ezulwini uthatha umuntu yomfaka kuNkulunkulu. Sekune fellowship manje phakathi komuntu noNkulunkulu. Ake ngivulele incwadi yana nombuzo wenu. Ngivulele incwadi masishana. Usazoqhubeka nombuzo akanda? Yeah, ngizophendula. Oh. Ake ngivulele incwadi masishana kaColossians. Colossians. Ngiyathanda ukufunda mina ngizongixolela. No, ufunda mfowethu. Khululeka. Colossians. Ngenza ngendlela ezuba right for. Colossians 3 ngicela ku3. Colossians 3 verse 3. Ithi ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihliwe noKristu kuNkulunkulu. Ukuphila kwethu kufihlwa naye. Akekho umuntu ongani ukuphila kuNkulunkulu ngaphandle ukuthi abe noKristu Jesu. Right? So ukuphila komuntu kufihlwa noKristu kuNkulunkulu. Bese ithi u4 nxa ebonakaliswa uKristu ongokuphila kwethu khona ke nani niyakubonakaliswa kanye naye enkazimulweni. Nxa ebonakaliswa uKristu ongokuphila kwethu uyiko ukuphila kwethu uKristu Jesu kuNkulunkulu. Akekho umuntu onganokuphila kuNkulunkulu engenayo uJesu. Akekho. Ivangeli elizothi ikhona enye indlela kaNkulunkulu imelene noNkulunkulu ngqo lelo vangeli lelo. Lidukisa abantu ngoba umuntu ukuphila kwabantu kuNkulunkulu uJesu ngaphandle kaJesu umuntu akanako ukuphila. Yonke into uNkulunkulu anayo wayithatha wayibeka kuJesu Kristu. John 3 verse 35 and 36 ithi uyisayithanda indodana uthathe konke wakunikela kuphi esandleni sakhe. Engibuya kancane khona incwadi engifuna ukuthi ngibuya kancane kulombuzo wakho kanti. So uSathana kanawo authority ukubiza igama likaJesu. Emkhathini alibizwa igama likaJesu. Malibizwa nje kubhidlika igodlo zomkhathi. But uSathana is a very deceiving spirit, right? Angakhona ukuthi mhlawumbe asebenzisa abantu bese beza nomunye uJesu okungasiye. Right? So kodwa
labo bantu babuke njengabantu angathi bayakholwa kodwa bephethe omunye uJesu. Ukhuluma leyo nto umpostoli Paul I think incwadi ka 1 Corinthians chapter 3 uthi ngiyamangala uma omunye inshumayeza ngomunye uJesu niyamkholwa masishana, inshumayeza elinye ivangeli niyalikholwa. So ayikhuluma into efana nale ukuthi kuyenzeka ukuthi uSathane ngabasebenzisa abantu bashumayele omunye uJesu, right? But yena uSathane ngokwakhe akwazi ukulibiza igama likabani kaJesu. Kuyincwadi yezenzo 9 nawo into ayekenzekile nake makukhulunywa ngegama likaJesu. Kunamadodana kaSkiva wayumpriest abona abapostoli bekhipha amademoni ngegama likaJesu. Yeah. Ayese nawo enza lento ayenzwa abapostoli athi ngegama likaJesu kaPaul siyanikhipha. Bathi ngegama likaJesu kaPaul phumani. Amademoni abashaya aza bakhulumlisa babanquma. Kodwa before ebashaya khona into ayikhulumayo athi uPaul siyamazi noJesu siyamazi nina ngobani. Nawe ibuyela back indaba kulento ye-sonship. La madoda ayenginayo authority ukukhuluma le nto because ayengakholwa. And uNkulunkulu khona ayisifundisa yona lapho ukuthi you can't just use igama likaJesu willy-nilly. And enye into ngithe ipower yegama likaJesu is in the person. So labantu bebengazani noJesu. Bebengenziwe amadodana namadodakazi kaNkulunkulu ngoba bengazange amukela ubani uJesu, right? So isebenzisa nje igama likaJesu ukuzenzela inzuzo noma ukulokhunjana for the sake of power. So amademoni ababamba abashaya azabakhumulisa babaleka. But uma umpostoli Paul bebiza noma bekhipha amademoni ngaleli gama bepho, why? Is because of the relationship abebenayo with the person behind the name. So ngibuyela kulombuzo ukuthi kuzoba nomuntu ozothi angabonise nomzima bese ayikho into engizoyenza ethi ngibize igama likaJesu. Sometimes ungaba lakho uNkulunkulu akwenzela umusa mhlawumbe abaleka amademoni kodwa esinsikhathi kuzokwenzeka lento eyenzeka laphana kwizenzo 19. Kushaya amademoni phela ukuthi manje anazani noJesu. The power is behind the person. Mongazani wena noJesu. Incwadi ka John 1 verse 12 ithi bonke abamemukela bakholwe egameni lakhe wabapha amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu laba bangasazalwanga ngagazi nantando yendoda nenyama kodwa bazelwe uNkulunkulu. Meaning umumukela uJesu uthola ukuzalwa. Nawo ake siyenze be practical and be simple. Umuntu uma ezalwa enyameni uphuma umntwana osesemncane kuthiwa lo mntwana ukaBhuti Chris, right? Bomntana kumbona. Now iBhayibheli litshela ukuthi ngokuza kaJesu uNkulunkulu seyabazala manje abantu babe ngabantwana kuyena. Now ake sihlele kancane ukuthi uNkulunkulu abantu uqaleni ubenze kanjani kuAdam. Benze kanjani? Umdalile akamzalanga umuntu. Adam uqala wadalwa uNkulunkulu wayemhlabathini wafika wambumba wasephefumula umoya. Kodwa lo wesibili umuntu manje oseza ngani ngokuzalwa ngenxa kokukholwa kaJesu uyazalwa abe ngumntwana kuNkulunkulu. Amalungelo akhe kawafani noAdam uqala. Uyindlalifa yombuso wezulu. That is why ngithi mangikhuluma ngithi insindi isinkulu. You understand indaba? So lento kwenza ukuthi manje ube neauthority ngani ngenxa kabamakho ubani okunguJesu ukuthi mawukhuluma namademoni ayakwazi ukuthi uzalwa ubani. Laba bengabazi ngezathu ukuthi unomali mesesha kwelika moya ebheka ukuthi laba bangobani awatholanga amagama ukuthi laba bazelwe embusweni kaNkulunkulu. That is why uPaul siyamazi uJesu siyamazi nina ngobani because bebengazalwanga bengenayo authority yokusebenzisa leli gama abalisebenza. There were nobodies mengayibuya beka kanjalo. I understand. But umuntu okholwayo amalisebenzisa leli gama linamandla because the power is behind the person. The person. Right. So angazi uma ngiyaphendula no. Dara ngibambile. Okay. Right. Phela ngikulandela imembe enye manje kuphendula ayithi uhlala ubamba ikhanda uyino hayi uthi ngiyezwa namhlanje sikuphendula clean. Yeah asasikhuphuke my brother sambina. Asiqede kanje na ngifuna ukuthi namhlanje bazalwane ngizokhumbuza nje abazalwane abantwana bakaNkulunkulu ngoba kunalento eyenzakalayo sithatha insindiso bese sigijima nayo ingachazwanga ukuthi yini. Right bese ehambeni kwesikhathi abaningi bayafika inkathazo zendlela bese bebuyele bakhathala kubalulana nokubuyela emuva. Insindisi emnandi kodwa enzima. Insindisi emnandi kodwa enzima. Insindisi isithembiso sokuthi sizokudla ifa lombuso kaNkulunkulu. So noJesu Kristu mayekhuluma insindisi akasitshelanga ukuthi kuzoba indlela elula. Uthi isango lincane. Uthi indlela ilokhu njani incingi futhi inzima. Nesango lincane elise kuphileni.
wayesitshela lapho ukuthi le ndlela ashiya nayo izoba njani, izoba nzima. Ku-Mark 8 usitshela ukuthi uma umuntu ethanda ukungilandela makazidele thabatha isiphambano sakhe njani angilandela, ukuthi ngoba elona lo ufuna ukusindisa ukuphila kwakhe uzolahlekelwa yikho, kodwa olahlekelwa ukuphila kwakhe ngenxa yami noma igama lami nangevangeli uthi kwenjani uyakusindisa. Yeah, so now insindisi imnandi futhi inkulu. Na into yokuqala ngifuna ukukhuluma ngayo ukuthi insindisi ingaphezulu kwazo zonke izinto ezikhona emhlabeni. Asimajinini mhlabeni kunezinto eziningi esizibona ezinhle ezenziwa abantu. Khona sike sibukisa uDubai, ngithanda ukwenza example ngeDubai my brother, because yona you know everyone wonke umuntu ufuna ukubona sethu. Sibona uDubai benziwa abantu. Dubai yenziwa abantu emqondo yabo. Sibona izinto eziningi ngacabanga ngayo yonke into, even amafoni lawo they amaze us. And ukuthi phone operator kanjani, how do I call umuntu oseNatal ngento engena connection, ngena cable, but we know ke usetshenziswa frequency but spectrum. So now ezonke lezo zinto zenziwa umuntu, ngakhuluma ngemali, sikhuluma ngezindlu, sikhuluma ngamabhano, sikhuluma ngayo yonke into, but ayikho into eyofana nensindiso. Ayikho emhlabeni, ayikho into eyofana nensindiso. Konke ongakucabanga okukhona okwenziwa umuntu akufike insindisweni. Why? Because insindiso umsebenzi wezandla zikaNkulunkulu esemhlabeni. Ngifuna ukuyiphinda ke le. uNkulunkulu yena owenze izulu, wenza umhlaba. Kodwa uNkulunkulu mayezokuza emhlabeni ezokwenza umsebenzi, into afika yenza wenza insindiso, wasebuyele emuva. Yazwa wathi ngithini? So akwazi ukuthi izinto ezenziwa abantu abenziwa uNkulunkulu zingankulu kunento eyenziwa uNkulunkulu esemhlabeni. So insindiso ingaphezulu kwayo yonke lento thina sathi mesibuka size sifuna ukubulalana ngazo. Sithi masibuka umfuna ukubulala umuntu ngenxa yemoto ayidriver. These things are nothing when it comes to insindiso. Why? Because insindiso ingumsebenzi wezandla zikaJehova ngqo, kodwa ethatha isimo somuntu. Uyo wehla washiya amazulu weze emhlabeni, uthe mefika emhlabeni wasebenza umsebenzi wensindiso, uthe maseqedile wagoqa wabuyile emuva. So ayikho into emhlabeni noma ingayinhle kangakanani ukuthi masibheka sithi hey lento siyaqala ayisoze kodwa yafaniswa nensindiso. Now mhlamba ngazo umuntu uzothanda ukuthi ngiveze ukuthi why ngiloko emphasize indaba ukuthi insindiso ngithatha ukuthi insindiso umsebenzi wezandla zikaNkulunkulu. Amanye amavesi engithe kwalo kodwa asifunde. Right, Romans 9. Romans 9. Insindiso ingaphezulu kwazo zonke izinto ezikhona emhlabeni. Uma kukhona nje ukubona kukuhle, uma usu understand insindiso ufika ubona ukuthi ayikuhle. And that's why abazalwane bakudala bashiya zonke izinto, no Jesu Kristu yayisho futhi lonto le, balandela lento because they understood ukuthi insindiso yini. Thina insindiso seyifike kithi sishalo, sike sathola insindiso ye lokhunjane eshumayela ngemoto, kuthiwa ukuza kuJesu uzothola imoto. That is not gospel kaJesu, sinsindiso le umdlalo. Because can you imagine kunabantu abangasindiswanga imoto banemoto engcono kunabazalwane. Uzobashumayeza kanjani abantu abanemoto mangabe wena ukulanda abantu ngemoto? Mawufika nje mina nginemoto, uza nevangeli kaJesu elinika nemoto, uzongishumayeza uthini mangabe wena the only thing uJesu Kristu akuzokunika yona imoto? Uzofika uthini kimi nozo uJesu uzokunika indlu nginayo. Indlu uzothini ku-Elon Musk mawufana kuyomlanda? Njoba kuthiwa he's got about how much 400 and something billion US dollar. Makuthi uzomlanda ngevangeli ke wena lekunikana kwezinto uzofika uthini? But lele lika Jesu lo bhalwe ngayo la liyamfuna Elon Musk. Why? Because uJesu Kristu uze emhlabeni evele ezulwini ezosindisa umuntu ezonweni zakhe. So no Elon Musk ngiyaqosa ukubiza igama lakhe mangabe nakhona lokhonjana. I don't think uzoyiza. Awalnanda mbizo namfowami ungasabi. So into ezokwenzeka nansi. Uyaya kena ufuna ukumtshela ngelokhunjani ngevangeli lika Jesu osindisa ngemoto, uzokutshela ukuthi akayidingi lento because imoto njani unazo. But ngokuka Jesu lo esikhuluma ngaye la wafela abantu ngenxa yesono, Elon Musk unazo izona and uyamdinga umsindisi nemali yakhe. Ivangeli lizela ichaka, ivangeli lizela abafundile, ivangeli lizela abangenamali, ivangeli lizela abanemali. Ivangeli
likhuluma nomuntu nesenzo sakhe necharacter yakhe kuNkulunkulu ngoba ivangeli lithatha umuntu limfake kuNkulunkulu lithatha uNkulunkulu limfake kumuntu so lento ayenziwa imali lento ayenziwa imfundo ayenziwa ukuhlala endlini enhle lento ayenziwa ukudrive imoto enhle ayenziwa ama titles ukuthi uyi CEO emsebenzini therefore usondelene noNkulunkulu cha osondeza ubuyenza ukubuyisana phakathi komuntu noNkulunkulu uJesu ene uyedwa sichaka noma unemali owenza nje uhlanganisa umuntu noNkulunkulu uJesu so now angifundeke labazalwane lapha ikhuluma ngoChrist ngithama Roma 9 ithi maqala ku4 ithi bona bangabakwa Israyeli okungesabo isimo sobuntwana nenkazimulo nesivumelwano nokumiswa komthetho nenkonzo nesithembiso bese u9 athi abangababo okhokho avela kubo uKristu ngokwenyama ngicela si-underline ke mayithi ngokwenyama ithi lena abangababo okhokho avela kubo uKristu ngokwenyama uKristu wavela ngani ngokwenyama bese ithi loyo Kristu yena onguNkulunkulu ophezulu kwakho konke yena loyo Kristu unguNkulunkulu ophezulu kwakho konke so uJesu Kristu asibona umzimba thina la kwakuJehova uqobo lwakhe esemhlabeni kodwa manje esemhlabeni ngokwenyama leso wangithema ukukhuluma ngoJesu ukhuluma ngoNkulunkulu 100% ukhulume ngoJesu 100% because umoya wawukuye kwakuumoya engcwele ngokugcwala ake ngifunde enye ngisupport uNkulunkulu ngokugcwala okay right so na incwadi aba Colossians futhi Colossians 2 verse 9 ithi ngokuba kuhlala kuye ngokomzimba ukugcwala konke kobuNkulunkulu kukhulunywa ngoJesu la kuthi ukugcwala konke ngokomzimba kobuNkulunkulu kuhlala kuye ubani uJesu right yeah. So uJesu Kristu was God and even now he is God yeah. 100% but now kufanele sihlukanise sekunale ngxenye yobuntu yobunyama kuye le yithi right so the land because we gods but angifuni ukuya lapho but we are and ungayidoubt I doubt iBhayibheli isho njalo we are but okay. We are not gods angaze ibeka kanjani okotinyana nje yeah ifuna ukuchazwa kahle this one ithi ngifuna mangizoyikhuluma ngikhephezulu ingalahlekisa abanye abantu okay nginokuzomfona so na iphuzu lami lisekutheni ayikho into eyake yaba khona ekhona esazoba khona eyofaniswa nensindiso ngenxa yokuthi insindiso umsebenzi wezandla zikabani sikaNkulunkulu esemhlabeni embethe inyama uma uJesu Kristu ezemhlabeni wayezolanda umuntu emuse ezulwini eletha uNkulunkulu emhlabeni ukuthi uNkulunkulu asezokhona manje ukuthi abe nethempeli lakhe kubantu that's why iBhayibheli lithi imizimba yethu iyithempeli likaNkulunkulu ayithi uNkulunkulu wanyana ayithi uNkulunkulu omunye ohlukile the very same Jehovah imizimba yethu yini ithempeli lakhe ayizwe indaba number 2 akekho umuntu oyongena ezulwini oyobonana noNkulunkulu ngaphandle kaJesu bazalwane ngifuna bayizwe kahle ke emakhaya uthini manje akekho umuntu oyoyezulwini abonana noNkulunkulu ngaphandle kaJesu kanti abazalwane bazoya sengisho lo wani bazana noJesu so Tina, it ends with Jesus Christ. Okay, akangizwa ukuthi ngithina uma brother athi ngiphethe. Yangiconfuse. So ukuze umuntu ayezulwini kufanele uthazane noJesu. Yeah, ngiyivuma lo. Yeah. So isho njalo ukuthi akekho umuntu oyezulwini ngaphandle kaJesu. Oh, yeah, so okay. Beside Jesus no one can go to heaven. So you need Jesus for you to go to heaven. Oh. It's like John 14 verse 6 Lord mina ngindlela neqiniso nokuphila ngaphandle kwami. Kahle mfami sengiyayibona ngiyayibona ekudida ukuthi it is as if ngithi akekho umuntu oyezulwini kuphela uJesu. Mina uyazi bese ngicanga ukuthi kusho ukuthi thina sibona uJesu kuphela asiboni umdala. Hayi no ngisho njalo. Sengisho kuyongena ezulwini. Yeah. Indaba ingoJesu. Okay. Fanele wazane noJesu. Uma abantu bekhona emhlabeni bekhandela ezinye indlela bengezi kuJesu ngeke baye ezulwini. Noma bengenzani. Akuna bypass. Ngazi abanye banokuthi bathi what about laba bafa bengazange bazana noJesu. Ayibo lonto le. I'm sure ganda lapho kunalombuso mhlawumbe. Ngoba windoda yembuzo. Amen. Impendulo esekutheni uNkulunkulu my provide uJesu right yonke lo mbuzo ayibhekile
right? So uma sifunda iBhayibheli encwadi namaHebheru 4 lithi uJesu Kristu wahlatshwa ngaphambi kokusekelwa kwani kwezwe nakuba ambulwa ekhathini zokugcina kodwa lemsebenzi ayenza yona yasiqediwe yonke. I-access yomuntu ezulwini nguJesu kuphela. Ayikho enye. Even uAbraham wahamba before Jesu kodwa ukungena ezulwini ngene ngoJesu. Ayikaze kwenze kanjani. Yeah, because umsebenzi wensindiso uNkulunkulu uqede before umhlaba uqala, before the foundation of the world. Mhlamba sifunde le ukuze nosekhaya angadideki. Bafusha uNkulunkulu waqala ngensindiso sakhe umhlaba. uNkulunkulu ayikho into eza kuyena ibe surprise. Awona uma ubheka insindiso yethu nje uyasixoxela ngayo kuGenesis. Khona umzalwane obela ngeEnglish igama lakho kwayithinta. Ngiyakhuluma ngayo kula malukhunjana. KuGenesis uma kukhishwa kwahlulelwa enyokeni. Right, kukhulunywa nenyoka ukuthi uNkulunkulu uyobeka ubutha phakathi kowesifazane nenyoka. Yeah. Sethi ubeka nobutha phakathi kwenzalo yalabo bobabili. Inzalo yesifazane nenzalo yani yenyoka. Uthi inyoka iyazala, Sathane uyazala. Sethi ke inzalo yowesifazane iyochoboza ikhanda lenyoka ayilenzalo yenyoka. So now le is salvation to kuzoba inzalo yesifazane oyochoboza ikhanda lika Sathane. That is Jesus. And uma yesingisini ayithi the child of the woman, it is the seed. Seed meaning imbewu. Right? So uma uyincwadi ngaGalatians ibiza uJesu as the seed of Abraham, not the seeds as in imbewu eningi but one. Right? There is why uJesu Kristu mawufunda lapha kuJohn 12. Uthi ngiqinisile uma uhlamvu kaNkulunkulu lwele emhlabathini lungafi hlala lolodwa, meaning yena this body was the seed wakufanele uyotshalwa emhlabathini so that uma iqala ivuka sebezoba baningi abazozalwa manje babe ngamadodana namadodakazi kaNkulunkulu. Ukuvuka kaJesu uzalwa ngakho sibe ngamadodana namadodakazi kabani kaNkulunkulu ngoba sithola ukuphila ngokuvuka kwakhe nangokufa kwakhe. So ukungena kwakhe lapha ethuneni kwayefana nokutshalwa kwakufana nokufakwa kwembewu emhlabathini. Why emhlabathini? Because inyama phela umhlabathi and wayezodila nani nenyama eyini athathu emhlabathini. That's why negazi wakufanele liwe lwele kuphi emhlabathini. Yeah, so insindiso ikhona kuGenesis. Now ngibeke enye lokhunjana iphathi insindiso kuGenesis. Ukudalwa kwesifazane, right, kukhuluma ngensindiso. Because uKristu Jesu ungumyeni kuphi kwibandla, right? Now sithathe sifaka uAdam noEve, right? uAdam uyedwa ensimini uthi uNkulunkulu akukuhle uthi indoda ihlale yodwa. Khuluma ngenhlalo yayo. Akukuhle ngizenzela umsizo ofana na. So siyazi uNkulunkulu uyaya lapha kuAdam lethi wamlalisa ubuthongo obumzulu. Lo buthongo obumzulu lento esinokuyenzwa laphana eBhedlela. Yabonto lekuthiwa kahle kahle ufana nomuntu obulewe la, right? Because awuzwa pain nomuntu engafika kunxele awuzwa pain. So wenza kanjalo noAdam. So wabulawa temporarily, right? Kwase kuyiwe esifubeni sakhe. Wafike wenza operation wasikwa noma wavulwa. Kwase kuzokhishwa ibamba walala ngeke likhishwe kungavulwanga ibamba lingaphakathi kwenyama. Now uma kuzokhishwa lelo ubamba kufanele kuphume igazi ngenxa ukuthi inyama inani negazi, right? Laphuma lelo sekudaleka nani nembobo. So ukwenziwa kaEve lo umkabani umkaAdam nebandla lenzwe the very same process. Uma kuzokwenziwa ibandla litholakala ngamanxeba kaJesu, litholakala ngegazi, right? Two things, fanele kube nenxeba, fanele kuba nani negazi, nebandla lenziwe kanjalo ngoba lo mlobokazi kabani kaKristu. So insindiso lesisatshelwa ngayo ungayifunda nencwadi kaIsaiah ukuthi Jesu khathani naye ikhuluma ngalonto ithi ninabalandela ukulunga, ithi bhekane kuleyo lelo dwala enaqheshuzwa kulo lo mbhobo enakhishwa kuyo, right? Thina saqhezulwa edwaleni elungubani elunguKristu, akhishwa futhi embobeni eyinamanxeba kaKristu njengoEve aqhezulwa kuAdam futhi wakhishwa embobeni. So isatshelwa ngensindiso. So ayikho into kuNkulunkulu athi mayenza ukuthi wenza umuntu engazi ukuthi umuntu uzokona, wayazi but wayesene provision. But kithi ngoba singabantu lezi zinto ubonakala after the fact. I understand. Sibona ngoba singabantu but yona before senze uNkulunkulu wayazi kuzokwenzakalani and then he made a provision. So there is why mangikhuluma ngoJesu ngithi before the foundation of the world wayesevele se provide. Ngathi ngicela uyifunda nje khona nosekhaya azobhekela. Funde. Ethi lapha ku verse think of verse 4 ithi ngokuba ishile endaweni ethi uverse 3 ithi ngokuba siyangena ekuphumuleni thina esikholwayo njengokusho kwakho ukuthi kanjalo ngafunga ekuthukutheleni kwami
ngathi abawukungena ekuphumuleni kwami bese thi nakuba imisebenzi yayenziwe kwasekusekelweni kwani kwezwe yonke imisebenzi yenziwa kwasekusekelweni kwani kwezwe so even kulokhunjana kukhona nje le-specific I think incwadi kalokhunjana kaPeter kodwa ngizobuya kahle nazo mangabe lokhunjana sengibuya sekuphendula nje abazali ngoba ngicabanga uzoba nemibuzo ekuveza ngisobala ukuthi yena wahlatshwa before the foundation of the world but wabonakaliswa kulezi zikhathi zokugcina so wonke umuntu ezulwini ukuze ayongena ezulwini udinga uJesu uma umalile uJesu Kristu la emhlabeni fanele wazi izulu awunalo ngeke umbone uNkulunkulu because uJesu kwakuNkulunkulu ngqo ezemhlabeni ezolanda umuntu so mowala uJesu wala uNkulunkulu John 5:23 right mowala uJesu wala uNkulunkulu akwazi ukuthi ungathi ngiyamthanda mina uNkulunkulu kodwa uJesu angimfuni you cannot say that sengiyafunda nje ngiyandlula verse 23 okay ngokuba noyise kahluleli umuntu u22 ngifunda ukunike indodana konke ukwahlulela ukuba bonke bazise indodana njengokuba bazisa uyise ongayazisi indodana kamazisi noyiso oyithumileyo ngesingisi ithi he who hates the son hates the father right so mungabe wena ungamazisi uJesu noNkulunkulu ngeke uzumazisi because yonke into uNkulunkulu ithathilwe ibeka kubani kuJesu right ngoba bekuNkulunkulu ekuloya umuntu ngichaza kahle ngelinye ilanga the human form lesinikwa amandla ngoba kwenzelwa thina uchaza kahle ngelinye ilanga sengibuya nje sengifuna ukuyigoqa kahle angiphethe ngalena bengithe okwesibili akekho umuntu ongabonana noNkulunkulu ngaphandle kabani phandle kaJesu okwesithathu abekho abantu abangalinganiswa nabangafaniswa namaKristu emhlabeni sengithe kuyithinta ke leyo nto le not even Elon Musk not even Bill Gates akekho umuntu emhlabeni ofaniswa namaKristu mhlaba wonke jikelele banganemali abantu banezindle ezinhle ba drive imoto bafunde kodwa amaKristu emhlabeni they are a peculiar nation why because mawukhuluma ngamaKristu ukhuluma ngenzalo kaNkulunkulu now lokho kuzelwe uNkulunkulu akusoze kwafaniswa nezinto ekhona emhlabeni ngoba ngeke ngasho ngathi uNkulunkulu eqala umuntu umdalile wesibili siyamzala amaKristu abantwana bakaNkulunkulu mawukholwa ukuthi Jesu wenza umntwana kaNkulunkulu so umuse emhlabeni wena usemhlabeni kodwa i-citizenship yakho isezulwini wena indaba zakho ama decisions zakho nanokuthi namhlanje kwenzakalani zithathwa lezulwini wena ngombuso kodwa lo mbuso akusuwala umbuso walezulwini wena unenkosi ene leyo nkosi akusinje umbuso wala emhlabeni noma umbuso wala emhlabeni umbuso wasezulwini athi uJesu Kristu mekhuluma noPilato yebo ngazalelwa kona lokho ukuthi ngibe inkosi kodwa umbuso wami akusuwalelizwe so usuku wombuso kodwa lo mbuso wangalezulwini eno kaNkulunkulu ngqo so awukwazi ukuthi ungamntwana kaNkulunkulu ufane nabo bonke abantu but lento ayikavezwa ngani masibona amaKristu sibonela abantu nje yabo nje basihluphekela nje la emhlabeni siphinde sicele nempuphu abantu bajaja ngaloko ukuthi lo uNkulunkulu wena kodwa anayi impuphu yebona anayi impuphu khona amashitha nje kanti sirishi thina kanti siri babantu bathi sina yonke into uJesu wasinika konke but lokho asikumeji ngematerial thing materialism izinto lethi izwi kaNkulunkulu siyiwa madodana kaNkulunkulu kodwa akukavezwa lokho esiyayiba esesiyakuba yikho bese lithi ke nemveli yabubula ibubulela kwembulwa kwamadodana kaNkulunkulu so masifika le sesitshengisa izinto ngendlela eziyizo abaningi bawukhamisa ngeke ngathi mangikhuluma nabazalwane emavikini ngathi uma ngathi uyakuthatha uNkulunkulu ufika ukutshengisa amaKristu ngale ungabuya ufuna ukudumisa abantu futhi ungabuya uyiphika indaba ukuthi uNkulunkulu uyiwani usabone nje amaKristu ungabuya usitshela la ukuthi uNkulunkulu baningi ngabe kanti cha ubona amadodana kaNkulunkulu ngoba inkazimula nayo ngale akusile into esibona la sibona abantu lana ukuthi mobabheka ukuthi ikwazi kwahlupheka lokho awuzokumemeza kanjani uJesu hamba ngale uyobona mawufika ngale uyathi mbheka umzalwane ukuthi hayibo why bethu uNkulunkulu uyiwani ngoba because bakulesimo sobuNkulunkulu leswa ngithi angifuna ukuyithinta leyo kunjani ngoba bazalwe nguNkulunkulu phela lokho kuzelwe uNkulunkulu kuNkulunkulu nokuzelwe inyama kuyinyama okuzelwe umoya kumoya uNkulunkulu umoya right so siyazalwa thina lithi sebezelwe nguye uNkulunkulu kodwa akukambulwa
Nawu ngithiniki abekho abantu emhlabeni abayofaniswa namaKristu. Mhlaba wonke ungahamba wonke. Zingakhona ke inkolo zize kodwa nje indlela okuyiyona yona nento yempela ile yobuKristu. Hayi ngoba mhlambe ngizama ukuthi ngikhiphe uJesu ukuthi mhlambe ngoba uNkulunkulu ongcono kwanje uwuye vela akenziwa yini. Mina ngaxoxelwa nami ngambulelwa lento ngixoxa lento engambulelwa yona enibhaliwe. Yabona njengamanje ikhathi esiningi benginjani ngivula umbhalo nami ngangingawazi umbhalo ngafuthi ngangophi uyazi iPostoli asiliphatha nokuliphatha iBhayibheli. Hayi amen. Kunencwadi yakho bake bayifunde ngekhathi bake bangamukelwe eGanda befunda lencwadi yabo kancane ukuphuma kancane senginterested lento yasePostoli khona iphathi imishilo area yasePostoli nithi ePostoli make sure ukuthi ubizwani kanjani shonini nguzubhuta yisho athi angazi umoya papi vele umoya ongena komunye umuntu no angithi sithi izulu liku phakathi komuntu iphakathi kamfuni nodadweni ayithi kunodade abakuthi wi udadweni no yazi iPostoli mina yangihlukumeza kumele bengikhokhele noma bengikhokhele nga something what ngingashumayele ngihambe ngene imizi abantu akwenza nayo singenze kakhulu lonke emzini yabantu ngihamba la kodobsiville ngihamba ko Meadowlands lando nje ngihamba khona nasemakhaya ke umzalwane nodade check isathu besiguga impela isoli ngihambe ngene emzini yabantu ngithi uNkulunkulu uyanibiza ngabethi uNkulunkulu ubani ukhomba ushumayele class ukhomba yasabini siva omunye ngathi bathi ufuna ukuzombona uNkulunkulu kami athi angeze safike esonto lathi yabaqexwa ngibulala ndoda namfana ungijoyina kabi uthekile uNkulunkulu lapha engikhomba le 100 necathe echekile ngithi nansi ewavela yaba esekubalekela nesestradini ndoda kade no wamcisha ngibula kumtshekisa umbuzo wakhe impendulo kulombuzo obuza sithi thina besikholelwe ekutheni izulu alikho phezulu besithi liphakathi kwabantu bese sinamavesi ke besikhandela wona ukuthi uAbraham wathi uNkulunkulu akakala izulu sathi izulu wathi uAbraham iNkulunkulu ngithola isimanga izulu engangesifuba somuntu ubuya khona impela sasikhandela nje zonke lezo aziganda ngezwa ngivukelwa amen. So sasiphika indaba ukuthi umuntu mayefa kunendawo enye ngale kwamafu. Yabona. Sihambe sithi icathulo uma ungafuna ukukholwa sithi angazi siyaphuma siyothi thuthulu lo muntu lo ngeke uNkulunkulu engayenza le nto sithi lo muntu lo ngayisashintsha sesiqedile ngaye uNkulunkulu siyadlula sithi thuthulu akafuna ukulalela izwi lenkosi. Mhlambe kwenye section kufanele ngibuye ngizokhuluma ngebackground yePostoli. Ubuye Kodwa noma ngeke bese eduze ngoba kakhulu ngisakhala ukuthi indaba yensindiso yazeke then isifundo lesi sikaKristu Jesu umuntu futhi uNkulunkulu ufuna azivele kahle singaveli ngendlela evele ngayo namhlanje. Amen. iPostoli kwalini because nami nginalento uza ama question amaningi kahle because nginalento ukuthi amasonto maningi and iziningi izinto ezenzakayo mina that's why ngiba inquisitive because ngene iPostoli kunento eyiso uyadlana kunento thize nazo singayenza sense nalana mina ngi-ex member uyazi inkinga lapho mhlawumbe ukuphendula lo mbuzo inkinga isekutheni nilento engibona seyenzeka recently uNkulunkulu ayiqala uNkulunkulu udunyiswa ngentando yakhe hayi ngentando yomuntu uNkulunkulu efuna ukuthi adunyiswe lethe yakhe intando athi yenza kanje ukuze mina ngidumiseke and the reason being akekho umuntu ongazi into enilisa uNkulunkulu ngaphandle kaNkulunkulu thina siyidalo mangathiwa zama ukunelisa uNkulunkulu asiyazi into enganelisa uNkulunkulu therefore kufanele asitshele na uNkulunkulu usitshelile ukuthi yini ayifuna ezweni siyasuka thina ezweni ngenxa ukuthi sinezethi intando noma sinethi intando bese ngale ntando yethu sifuna ukuthi ngayo sodumisa uNkulunkulu abantu abaningi ubona sehlukene kangaka sikhuluma izinto ezingafani abona eminye imibuzo nokuyibona nje nibuzo la kuthiwa wesifazana ufanele yini ukuthi afundise ibandla ngonele ibuzo la impendulo la eBhayibhelini kubhaliwe but ngezathu ukuthi sinentando umuntu unentando yakhe emelanayo nentando siyasuka ezweni yabona lonto le bese sikhanda izinto zethu awona nje thina sithathe namakhosikazi banokusibuza kahle wesikhathi uthi ngempela nje aseyokuma sifundise manje kufanele ukuthi ukhetheke manje ukuthi uzothi
izwi laNkulunkulu lithini noma umuntu uthini. Uma ufuna ukuthandwa unkosikazi wakho uzogcina uthi hayi sobona enye indlela. Yebona ke leyo nto ke manje uthi usuthini. But impendulo ikhona la. Ngoba ukwazi ukuya kuleli verse umpostoli Paul afika abhala ngendaba ukuthi wesifazane mvumela afundise ekhuluma nompostoli Timothy. Ngabona nicinga lo umbhalo ikhona nje lapha na leyo ncwadi le. Ibala isobala. Enibali izathembile ukuthi wesifazane akamvumela afundise ayashumayela. Shumayela etradini yabiza abazalwane zonke lezi zinto yazi kodwa kokufundisa ibandla uyibekile umpostoli Paul uthi izathu sokuqala indoda ayikhohliswanga kodwa wesifazane wathi ekhohlisiwe wenjani waphambuka bese ethi number 2 indoda yona eyadalwa kuqala kwase wesifazane wadalwa nini more. So that thing has nothing to do with abantu baseKorinte benomoya kaDiana neEphesians yonke ubuyele emvelweni la qala khona izwi impela likaNkuluNkulu ufika uyilanda lapho uthi ukudalwa kwendoda ukudalwa komuntu kwafaka indoda kuqala kwase kuba wesifazane bese ethi okwesibili indoda ayizange ikhohliswe mina ngiyadla ngesimabo ngoba ungayisedlile and leyo representation kaKristu nebandla ukuthi uKristu wasitholakala nasi isono kodwa kuyisethu ungasenzanga isono wenziwa sona isono ngenxa yethu ukuze thina sibe kulunga kaNkuluNkulu ngaye. So lezi zono uJesu Kristu atholakala nazo ezethu akusize zakhe noAdam wadla ngenxa kamkakhe hayi ukuthi wakhohlisa uKristu akakhohliswanga akasenzanga isono noAdam akakhohlisa. So lezo zathu has nothing to do now with indaba yokuthi umoya muni obusa kuphi isikhathi izwi laNkuluNkulu aliguquki soze lashintsha odlula izwi nomhlaba kodwa izwi lami limile kuze kube phakade. Now into eyenza ukuthi sihlukane kangaka sibalekele umbhalo sibalekele intando kaNkuluNkulu wonke umuntu okholwayo umuntu ufunela kwakhe ene kakhulu khona la eBhayibhelini yabona siyabaleke eBhayibhelini angizwa ngithi ufuna ukubheka umuntu khona la eBhayibhelini ukuthi ivesi engathi liyangidefenda la kancane exactly sibalekele izwi likaNkuluNkulu sifunela kwethu ukuthi yiphi indlela engenza ngayo ukuze nginelise uNkulunkulu asize kanjalo kuNkulunkulu fanele simlalele ukuthi uthini bese senza lokho akusho ilapho ukudumisa kaNkulunkulu okuvela khona ngaphandle ke kwezwi kaNkulunkulu ngoba sonke silibalekela kangaka angazi sophele lapha akwazi ukukholwa ukuthi sisindiswa ngomusa kuphela ngokukholwa kodwa lokho kunye bese yakuquestion ukuthi umpostoli Paul wayengasho njalo kanjani yonke into ayishilo umpostoli Paul wayemini engingakhuluma kusebenzana ngivale ngale no ufuna ukuvala ngivale ngale abantu bezizwe bonke abantu bezizwe labantu abangasiya amaJuda bamiselwa ukukholwa kwabo ngompostoli Paul. Uma kukhona umuntu othi ngowezizwe onokukholwa kodwa emelene nento yasho umpostoli Paul lo muntu la akasekho elukhunjeni enkolweni yobuKristu kuyelana noka kwezwi ngiyazwa ukuthi ngithini once umuntu wasuka entweni yasho umpostoli Paul futhi nje owezizwe ngoba laba abanye babe behambela amaJuda wasuka kulento yasho umpostoli Paul ngoba isisekele lonto le wasemiso kwakhe sesukile kulento yokukholwa noma indleleni yokukholwa uKristu Jesu kwelana nokwezwi konke umpostoli Paul akubhala wayekubhalele thina ukuthi sihambe ngakho kube isisekelo sethu once wasuka susukile enkolweni yobuKristu because owethu umpostoli thina njengabantu bezizwe bani umpostoli Paul so konke akusho wakusho nje impela ukukhuluma nje eqonda ngenxa moya engcwele so abanye baze bathi hayi nathi sinomoya engcwele yasiqondisa wayengenawo yena umpostoli Paul moya engcwele ngithi ke mina mangabe bekhuluma kanjalo ngikhetha umoya engcwele kampostoli Paul kunalo abantu banamhlanje ngima nawo amen James are we yeah we out we out